Namukhoza, amen. Esibheke nje lenkosi. Ayikho bazalwane into ebuhlungu ngalokuthi bathi abantu beganene. Amen. Athi mephakama umunye eza ngaphambili waze ngiphakeme nje. Ukube ugogo umgenge ukuthi ngizaye ngimuze othini. Wawazi inhlaba esihleli ekhaya. Amen bazalwane. Athi ngizake ngimuze uzothini. Lokade ngigqobuza nje ebusuku namhlanje. Ngifuna umuzi wakho uzothini namhlanje. Amen. Kanjalo nomama aphakame aye ngaphambili indoda ngizaye ngizwe. Ukuthi uzothini alibonge igama lenkosi. Yini le leyo bazalwane akuhlaliswele kahle ekhaya. Umama nobaba abahlalisane kahle ekhaya. Noma ngabe uyafika nje ufuna ubona emuhle ekhaya. Ubaba uyamoyizela, umama uyamoyizela bonke bayijabula. Ukuhlalisana kwabaganeleyo ngizodlulisane lokho bazalwane. Ngiyabonga kakhulu ukuthi bangamukele umphathi wenkonzo yomama uMkhize benomfundisi wethu umgenga libonge igama lenkosi. Mangicela ukuthi ngithi nje jwabu alibonge igama lenkosi. Amen. Into ke bazalwane sibe koNkulunkulu kuba nexhala ngayo. Awutholi ukuthula ungalayiphumsela. Kodwa mase imphumiselo sewuyazi ukuthi noma usibamba ngayenza lento engangithe uNkulunkulu akayifuni angisenalo icala. Ngamanye amazwi njengoba ngizakhuluma nje la uma ufa alibonge igama lenkosi ufa ungalalelanga leli lizwi alibonge igama lenkosi igazi lakho ngeke sabizwa futhi kwamkhaya wangishaye nasengikhulumile ngathi lenkosi uma ungamxwayisi omubi ngithe bona ngixwayise abese yafa uyofelezwa lwenzakhe kodwa igazi lakhe ngizobiza phezu kwakho kusho ukuthi njengoba ngikhuluma nje ngigezizana njengoPilato kulokhu uNkulunkulu anginikeze kona alibonge igama lenkosi. Ngizosho lokho Thesalonika bokuqala yebo. Thesalonika bokuqala isahluko sesibili. Amen. Amen. AbaseThesalonika bokuqala isahluko sesibili. Amen. Umoya uthi yebo, uthi yebo. Siyabonga bazalwane siyayithola Thesalonika bokuqala sahluko 2 verse 18 wakhona 15. Isihloko sithi uPaul ulanda ngezinhlupho zabo nokuzindela ngenxa yokukholwa. Yeah. Ngalokho nathi sibonga uNkulunkulu singaphezi ngokuba kuthe lapho namukela izwi likaNkulunkulu enalizwa ngathi anilamukelanga njengezwi labantu kepha njengezwi likaNkulunkulu njengokuba liyilo isibili elona lisebenza futhi phakathi kwenu nina enikholwayo. Hallelujah. Amen. Lalelani ke bazalwane njengoba ngifunda leli lizwi nje angakaqala ukungena esihlokweni esithi ukuhlalisana kwabaganeleyo. Kodwa ngifunda leli lizwi kule sonke imqondo yethu ivuleke. Ungabikho lo mqondo othi angizwa kahle mangashumayela umfundisi wami. Ngizwa kahle ngokushumayela umfundisi wami. Alibonge igama lenkosi. Amen. Ngiyalizwa izwi lithi uthi uPaul ngiyalibonga ngokuba ngesikhathi shumela ivangeli anilamukelanga njengezwe elivela kithi. Kodwa nilamukele lelizwi njengezwe elivela kubani kuNkulunkulu. Njengoba ngimile ngina kumgenge. Mawuza namukela izwi njengezwe liphuma kubani kumgenge.
usizakala. Kodwa mawuza lamukela ngembewu uma uNkulunkulu uzaphuma nendlela ishintshiwe walibonga igama lenkosi. Bekufuna udlusane lokho ukuthi mawulalela uNkulunkulu ungaba ngathi mina ngisikhuluma mina esikhuluma nabantu uNkulunkulu. Hayi kodwa okuyena ukukhuluma ngempela ubani uNkulunkulu. Mark 10. Amen. Mark 10. Incwadi kaMark 10. Suku zonke ngoma uJesu mthethe ngizonoza uJesu mthethe ngizonoza alibonga igama lenkosi ngoba kuyenzeka umuntu afunde kodwa angayenzi into ayifundile. Alibonga igama lenkosi kodwa umuntu olalelayo ngokulalelile uyayibamba into. Alibonga igama lenkosi. uMark 10 verse 2 amesithini ihlobo ukuhlalisana kwabaganeleyo. Ukuhlalisana kwabaganeneyo akuhlale kahle madoda, akuhlale kahle bobaba, asihlaleni kahle nomkethu. Unkosikazi wakakukhumbule noma ungekho. Ungathi mawufika kathi ungekho unkosikazi aphatheke kahle. Ubone izingane eziphuma zabo, uqala izindlela zabo. Wasefika uhlale ekhaya. Asiphathaneni kahle. Alihlalisane kahle ngokuthula noma ngabethu nabayeni bethu. Alibonga igama lenkosi. Verse 2. Kwase kusondele kuye abaFarisi bambuza ukuthi kuvunyelwe yini ukuba indoda ilahle umkayo bemlinga. Waphendula wathi kubo, mhlambe selapho nje ekutheni bemlinga. Alibonga igama lenkosi. Amen. Lento ethi bemlinga alibonga igama lenkosi. Yilento ethi uma umuntu ehlangana nawe akubuza into kanti ubuza nje unempendulo kuyona. Amen. Uyamlingana lo muntu. Alibonga igama lenkosi. Akubuze nje into ayazi kathi lento le ihamba kanjani kodwa akubuza umoya kaSathaneke lo. uSathane owenze njalo ensimini eKideni. Wawubuza unkosikazi ensimini uEva umbuza ukuthi ushilo uNkulunkulu lingawudli umuntu ophakathi nensimu na. Umbuza into ayazi ivele lelinjani ishilo. Akubonayo umoya kaNkulunkulu mawusenjalo lomzalwane usakwazi ukusesha izinto kanjalo usesha into yaziyo ugcwele umoya kaSathane. Wona obusa phinde lelizwe. Kwase kusondele kuye abaFarisi bambuza ukuthi kuvunyelwe yini ukuba indoda ilahle umkayo bemlinga. Waphendula wathi kubo, uMose waniyala ngokuthini na? Bathi uMose wavuma ukuba kulotshwe incwadi yesahlukaniso alahle. uJesu wayesethi kubo, ngenxa yobukhuni benhliziyo yenu wanilobela lowo myalo. Kepha kusukela eqaleni kokudalwa uNkulunkulu wabenza owesilisa nowesifazane. Lalelani ke bazalwane, ayikho into ebuhlungu njengathi sihlangane emshadweni sidlamaxeke. Kube mnandi ikikizwe kusinwa libonga igama lenkosi. Kuyabinza ukwana sekuthwasa kunjani sedivorciwe. Neza bazalwane. Into uNkulunkulu lithi ibhayibheli kusukela ekuqaleni akazange ayidale indaba yedivorce uNkulunkulu. Mawudivorce udivorcile uNkulunkulu udivorce indoda yakho nomkakho. Kodwa uNkulunkulu akasulile makuyena owatanganisa bona. Wakuyenza ikhona imishado engahlanganiswanga uNkulunkulu ehlanganiswa ngabantu bebodwa. Kodwa umshado ohlanganiswa uNkulunkulu awuhlukani. Obheka uzubona ukuthi makaSathane idivorce bazalwane. Oyiqaphela la. Njengoba sihlangene nokushada mase sekudivorce akuhlanganwa kanjalo. Uzwa ngendaba ukuthi uma
uMasibanibani nomyeni wakhe sebahlukana kungavanga ihlangane kukhuluma ukuthi ene mzale lihlukane yini kwenze njani alibonge igama lenkosi amen ngicela iphinde amen. Waphendula wathi kubo, uMose waniyala ngokuthini na? uMose wanimbuza nje enikwaziyo nina namtshela uMose kwakuthini na? Wathini uMose kunina ngomshado noma ngokuhlukana nani? Yini ayisho ubuza kubona. Ubuza azi ukuthi ene bayazi bamubani. Alibonge igama lenkosi. Bathi uMose wavuma ukuba kulotshwe incwadi yesahlukaniso. Bathi uMose wavuma ukuthi kuhlukaniswe. Alibonge igama kulotshwe incwadi divorce ngakho noma divorce indoda yakho basho banekholo ngakwasho bani kwasho uMose akushongo uNkulunkulu kwasho uMoses exawe ubukhulu benhliziyo zabo ngoba indoda masiyithela ukhulu iba likhulu ayibonge igama lenkosi kanti nomama masayithela ukhulu uba likhulu uthola ukuthi uma indoda noma unkosikazi ecabanga ukuthi mangenza idivorce ngizaphumula kana ngaphumula uqoshiwe ngoba idivorce isono alibonge igama lenkosi amen akhathali ngadivorce ukhulume kahle uthi hayi divorce wakwenza ukuthi nokuthi akusebenzi konke lokho idivorce nje iyisono kumuntu ohlanganisiwe emshadweni ehlanganiswa uNkulunkulu ngiyabona mehlanganiswa abanye abantu amen. Bathi uMose wavuma ukuthi kulotshwe incwadi yesahlukaniso alahle. uJesu wayesethi kubo ngenxa yobulukhuni benhliziyo yenu wanilobela lowo myalo. uMoses bazana akavumanga ngoba ethanda ukuthi kuhlukwane kodwa wexa kweinhliziyo zabantu ngoba bekhishwa eGibhithe abantu abaphumanga eGibhithe baphuma ngemzimba nje kodwa inhliziyo zabo zayisele eGibhithe alibonge igama lenkosi zasingekho la endleleni ehanjwayo ngalo sonke isikhathi bakukhandana bakhala kuqala bayibona bese kukhona endleleni bakhala isizathu bona abakhishwa wenkinga umzana okholwayo kodwa abakhishwanga ezonweni ngalo sonke isikhathi into ayibhekayo into ezimbi akayibheki into ezinhle isizathu akakhishwanga into ezimbi ngalo sonke isikhathi bebheka ubona into embi nje noma kunikani yadlala nje ayibonge igama lenkosi ngoba into ayibonayo yini bazalwane into embi uzangiphe nje uzwe ngithini ngithe ngihluphekile yini kodwa lelo mphanga akanawo ngempela ngenxa yokuthi inhliziyo yakhe ikhuna libonge igama lenkosi usho njalo la izwi lenkosi ukuthi wakwenza uMoses lokubani lezi ncwadi zokuhlukana ngoba inhliziyo zabo zazikhulu wesehlulekile babemhlupha abahamba ngethi abantu balambile bakhathele lesikwane esitulana libonge igama lenkosi behlupha abantu uMoses ngoba babengamazi uNkulunkulu winkinga umuntu okholwayo kodwa engazali noNkulunkulu winkinga umuntu okholwayo kodwa engakwazi ukukhuluma noNkulunkulu ethemba indoda ethize ukuthi iyona ezamkhulumela noNkulunkulu alibonge igama lenkosi babehamba bethemba uMoses yena owazi ukukhuluma noNkulunkulu bona bengazibani nje alibonge igama lenkosi amen. kululana abazalwane uma ungamethembile uNkulunkulu wena uthemba abantu usathana angene phakathi kwakho. uJesu wayesethi kubo ngenxa yobulukhuni benhliziyo yenu wanilobela lowo myalo kepha kusukela ekuqaleni kokudala uNkulunkulu wabenza owesilisa nowesifazane ngenxa yalokho umuntu uyakushiya uyise nonina anamathele kumkakhe ngenxa yalokho umuntu uyawushiya unina noyise anamathele kubani bazalwane kumkakhe banenkinga omamazala ukuthi makushada ingane afuna ukuthi imali yengane lekathi umnikeza wona ngesikhathi unkosikazi angakafiki idlowuyeke niyeza bazalwane umamazala lothi ingane akaseyishadile aphinde afune imali yendodana yakhe ukuthi ayizeni yena ebekude seshadile alibonge igama lenkosi useshadile umfana usenomyeni wakhe wena mamazala usafuna imali yomfana uhlulwa yini ukuya kumali kwazali mama mntanami bengicela ningenzele ukuthi nokuthi nokuthi wavele yakho le mali kodwa ingiyele imali kwazali angithi imali kwazali uzalwa wena ngena bakamgeme yonke into yami abahleka abazulu bangibatshela babaleke uyihlo owami uma wakho owami wena owami umuzi wehlala kubona owami imali kababa wakho yami bonke kwami mina kuvele ngami uNkulunkulu uveze ngoba ngami libonge igama lenkosi pho yini edala ukubona mama alibonge igama lenkosi ufuna izikhwama eziningi isikhwama sikababa uyasifuna isikhwama sikazendodana uyasifuna libonge igama lenkosi
lithi kuyinkosi ngenxa yalokho umuntu uyawushiya umyeni noyise anamathele umngane kanibona igama lenkosi nendodana bazalwane edideka lapho inesono manje udideka lapho ekutheni anginamathele ngibana noma umngane ngamlahle umngane namathele ngibana umama lo ndodana isuke nesono unanyathela unkosikazi lo hayi uyaqala unamathele uNkulunkulu okunamathiselile angithi ngishona sawuNkulunkulu hayi ukuthi leli liziqhubeka leliyaqala vele uNkulunkulu usenjani useyenzile lento wena ndoda sawunamathele kumkakho nomkakho futhi usenamathele futhi kuwena libonke igama lenkosi yiloko kufanele kwenze kungangeni emshadweni wabantwana bakho alibonke igama lenkosi wena yima nje ube manager bekhona umsindo osuka uqhamuke uthi hayi ndodana kwenziwa kanje mali kwazana akwenziwa kanje kwenziwa kanje ekhaya mfana wami unkosikazi akashaya alibonke igama lenkosi umngane wakho mamshaya akube njani alibonke igama lenkosi wabe senimuni umshayelana alibonke igama lenkosi ukhuluma ngomlomo kulungise iqhubeke impilo kube umuzi kube kuhle alibonke igama lenkosi ukuhlalisana kwabaganene amen labo ababili bayakuba nyamani ngakho abasebabili kepha sebenyamani phambi vela baba bahlukane kanti bona nabantu benjani sebenyamani baphinde futhi bahlukane ubone ngani usathane lo bahlukanisayo mawulizulizwe liphele sebenyamani alibonke igama lenkosi akekho umuntu bazalwane engakhuluma ngonkosikazi wami la noma umzalwane ukhuluma ngeyini ngeke akhulume ngomngane nomlalelo alibonke igama lenkosi noma umprofetikazi obekuzana abantu baphile basinde ngeke akhulume ngomngane bese ngiyamlalela alibonke igama ngonkosikazi wami nomngane nami sisuka kude naye bengekho abantu abaningi emhlabeni sengizaqhamuka umtshele ngonkosikazi wami vele belule yebo uzamtshela ngithande ngibeka lapha ngeke ngifaze ukugwini ngibhekele mina ngokwami into eshoyo ikhona yini sesimqondo wami bengivele ngengini abantu bonke igama lenkosi kuyezwakala abazalwane ukuhlalisana kwabaganene akubona nayingane ukuthi ubaba nomama bahleli kahle ekhaya mangenzi into engasile ngibaphoqa kwamina ngoba lekhaya sihlele kanjani sihlele kahle ngakho-ke lokho okuhlanganisileyo uNkulunkulu makungahlukaniswa ngumuntu lokho okuhlanganiswa uNkulunkulu bazalwane angabikho umuntu ongena phakathi kukona azame nje nakancane ukuthi akuhlukanise noma uwena ohlanganiswe noNkulunkulu nomkakho usuzama ukuhlukana nomkakho alibonke igama lenkosi uyabona nje noma kuthiwa unenkinga engakanani makwacabanga ukuthi mhlawumbe engangisiza la ukudivorce okwazi sewuqala nje ukusebenzisa usathane alibonke igama lenkosi noma bikhona inkinga ungathi bangibukela ngiyibona inkinga impela kodwa ngeke wazidla ukuthi nje kongenani angizami ukuzenza ihlukane mhlawumbe ngizophumula ngeke uphumule uhlukene nendoda yakho ngaphandle manje ngeyona vele ihlanganiswa abantu nje kodwa manje indoda yakho ngamela ngeke uthole ukuphumula uhlukene nendoda yakho uyinkosikazi ngeke uthole ukuphumula ndoda uhlukene unkosikazi wakho makade kuyinkosikazi wakho kuyenzeka ukuthi agame nje indoda agame indoda yomunye unkosikazi kodwa ngephutha mhlawumbe kunomsindo wagama inkosikazi yakomunye umuzi ngomngazi nakho ukuthi ubani umyeni wakhe yakufuna kwaqhamuka umuntu wathi ngiyamthatha yavumela phezulu ehamba uganakasaya khona ohle kunomsindo walo muntu unendoda yakhe ikhona liyaphila kayazi nale ndoda ngale umqiqiki nomyeni nomngako akuyena umngako alibonke igama lenkosi ngiyabona ukubalulekile ukhole ukuthola unkosikazi wangempela uthandazile wase kunikeza uNkulunkulu unkosikazi ezohlalisana naye ngokuthula mina ngiyambonga uNkulunkulu ngamthola umkami ngangakhona ngasizela uNkulunkulu naye wasizela sihlele kamnandi amen sike sixoxe bazalwane ngithi mina hawo mangumngene kwenziwa yini la ekhaya uNkulunkulu asizakale endlela uyathi emzini yabantu kuhlala kuliwa limuzi mase omkhulu njengoba nakuleso omkhulu nje kuhlala kubuyaluyani kuzondwana kodwa thina kuloko kumnandi njani alibonge sayikhuluma nje ensukwini qede ukuyikhuluma nje sesibona ngayingena emoto umfana ithwele ingongomelo yefriji elithi la ngithi ke mna mhlawumbe leli friji leli liyahamba liyemkhomaza makoti la ethele khona umsebenzi amen sithi sizwa ngizwe unkosikazi kanti bayaxoxa nomakoti asiza sibelixoxa nomfana sinakile yini hayi le mpithe yababa awu leli sikhuluma ngayenzeka bazalwane yeza bazalwane behlala kahle uNkulunkulu umeka
Andibonge igama lenkosi. Zihlele umkhonza uNkulunkulu uzihlele wena. Uzabona uNkulunkulu enze imangaliso empilweni yakho. Amen. Oh, verse 9. Basendlini abafundi babuye bambuza ngalokho wathi kubo yilowo nalowo olahla umkakhe agane ngomunye uyaphinga kuye. Hey, ayindokuba kankulu. Somlahlile unkosikazi wakho Khisi. Wamlahla unkosikazi. Wasucabanga ukuthi mase kumlahlileke angani. Lithi le nkosi uyaphinga. Andibonge ukuthi uyafeba. Amen. Ngoba ulahle bani unkosikazi wakho. uNkulunkulu akawubani lo mshado noma ungane ekhekhe elide esuka laphansi loshaya iqongweni akawubani lo mshado ngoba wenze njani wena ulahla unkosikazi wakho uyaphinga. Amen. Yeah. Naye uma elahla indoda yakhe agane enye uyaphinga. Nayo mama uma elahla indoda yakhe ayithathe ayitshinge ayale ngwana senemagwegwe ayisahambi iqonde njengoba yaqala ehamba iqonde senemagwegwe useyilahla naphinda athole enye indoda uyaphinga nalowo ndoda noma ngothiwa isibhili yakhe ikheke elide emshadweni kube kuhle ngaphezu komshado wakhona kuqala kodwa umshado wayefele lo. Amen. Noma ngingamnandi ikheke elide kodwa kusemshadweni wani bazalwane owayefele mina ngeke ngiye kuwo lo mshado lo. Ngeke ngiye lo mshado kwalo mshado lo umshado lo omumbi ongamthokozisa uNkulunkulu awuhlelwanga uNkulunkulu umshado ofele ithi le nkosi lo nkosikazi elahla indoda yayo bese ithanda enye indoda lo nkosikazi iyaphinga naleyo ndoda. Andibonge igama lenkosi. Kuyenzeka bazalwane uganwe intombi enama-hips. Amen. Eshaya ngabantwana. Andibonge igama lenkosi. Uhambe khamba phela ama-hips mamshaya. Ngithanda zazi aphela ama-sheets ama-hips nalo kade inawo. Andulahamba kuba ngathi uyaleka lubheka kuwena. Sekushiyisa isimo sekhulile phela ukuthi uyakhulela azale izingane. Ngeke sesikhulu. Andibonge igama lenkosi aphele ama-hips. Ngeze bazalwane. Akuyonale into leyo kuwena oyethukayo wena uyamazi wena enama-hips. Bangasho bakushoya abantu kodwa kusalayo ngiyamazi nomngamo. Andibonge igama lenkosi. Amen. Sesifice isikhathi sokwenzani sokukhula. Andibonge igama lenkosi. Akuyona ongayibala leyo ukuthi sengiyamlahla kwanaku akasenawo ama-hips. Andibonge igama lenkosi. Sephelile. Amen. Kuyezwakala bazalwane. Amen. Asikho bazalwane isizathu esingachitha umshado womuntu. Andibonge igama lenkosi. Noma ngale Mateyu uthi Mateyu 19 makuthuma ngale ndaba lithi babeke isikhathi embuzo bathi kuvunyiwe yini ukuthi umuntu alahle umkakhe noma ngasiphi isizathu. Wathi uJesu akuvunyiwe ukuthi alahle indoda yakhe ungengaphili. Andibonge igama lenkosi. Bakuthatha lokho abantu ngokungathi kufanele umlahle unkosikazi wakho mayephingile. Kanti ngeke uzumlahle unkosikazi wakho mawukhona ngoba enjani ephingile. Yabona isihloko esinzima ke leso. Bese ngikhuluma ngazo. Wabuhlungu ukuphindela. Bese bakhona umthandazo kodwa baba besezulwini mawuqhubeka nawo ufika lapho khona uthi sibathethelele inkosi njengalokhu nawe njani usithethelele. Andiyezwakala usho ukuthi masithethelele nathi futhi siyathethelela. Uma uthethelele ubiza wena ukuthi uthethelele nawe unkosikazi lo uphingileke. Andibonge igama lenkosi. Wambamba oqotsheni asombambe ukuthi ngiyaxoxa uthi baba ngene ngisize ngixolele ngisize baba ngixolele ngenzenile nama ngaze njengane ngithethelele. Andibonge igama lenkosi. Uma esethi ke ngithethelele kekize ayisekho into izozayo fanele njani umthethelele ngoba lithi sibathethelele. Andibonge igama lenkosi ukuze nasebe njani futhi ithethelele. Akusho ukuthi awafele amakhosikazi ngalowo. Ngeke ithethelele bayithanda ndoda yakhe yakuthethelele bayithanda bayingathandi ngeke ithethelele. Kodwa iva ngeke injani bazalwane iyathethelele. Amen. Asithathe ukugcina ukuthi nakade usitana sithanda amaKolinte awokuqala. Amen. Amakhonto okuqala bazanisa hliwa 7 sekuyafana nabo. Bese ngihlala phansi andibonge kodwa wena bese ungenile nenkinga noma ngemicabango. Amen. Bayezwa bazalwane. Amen.
wena bese ungenile inkinga yokuthatha isinqumo sokuthi into engangisiza udivorce ufuna ukukhulekela la. Amen. Ukuze siqhamele ukhongelani lokudivorce. Naphinde bekhona umuntu benkonzo le abantu abanendlu odivorce. Wena bese ikhona lo kuyindoda ukuthi ngadonga angithathanga kahle. Ngathatha kahle. Ngiyamshintsha manje. Kwafanele ngalozibanibana lo wekade likhulisa ngami. Nami sekhona kaganini. Lo ngiyamdivorce manje. Lo mqondo lo usewuchitha bese uhlakaza ngegama kaJesu. Ngabo awukhona ngabe uyakhona lo mqondo sinjani siyawuchitha libonga igama lenkosi. Kanti ke bazalwana naloko ukuthi ukhona ukuthi ngizakuyeka lokukholwa mina. Uma ngabe ukhoza engiphatha kanje ngiyakuyeka lokukholwa mina. Bakholwa bonke libonga igama lenkosi. Lo mqondo lo usukuzindla ngodivorce abani uNkulunkulu. Lo mqondo lo uyahlela uhlela idivorce divela nobani noNkulunkulu ngoba thina abazalwane singumakoti kabani kaJesu. Amen. Ayisiyakwazi lokho bazalwane. Amen. Thina esikholwa singumakoti kabani kaJesu. Mawuzinga ukuthi hayi sengeke ukholwa manje wokwazi uyadivorce udivorce izulu nawe. Amen. Uyadivorce usafuna umyezibeli sokufika ukufa ungayi uNkulunkulu alibonge igama lenkosi ulapha kodwa engafanele sowuhamba iminyaka emingaka ukhona. Naye lo somkhulekela okade nalo mzindlo onjani ayikho lento ukukholwa. Naba noma mshaka bayivugela sesizophatha ubani manje hayi ngiyayeka mina. Lo mqondo lo umqondo odivorce lo. Ufike umomubi nje ukuthi njani udivorce uNkulunkulu uyadivorce uNkulunkulu uyayidivisa nobani wena noNkulunkulu alibonge igama lenkosi. Amen. Akolile bokuqalisa kubo 7 verse kabani. Verse 20. Uqola kancane angivulele lelanga engijwayele. Amen. Ngithanda uJesu enhlizwe. Ngithanda uJesu enhlizwe. Ngithanda uJesu ngiyabayala ungemina kodwa yinkosi. Abaganeneyo kusho uPaul, abaganeneyo ngiyabayala mina. Alibonge igama lenkosi. Ngiyabayala kungesimina kepha kubani inkosi. Ukuthi umfazi kangahlukani nendoda. Ukuthi umfazi akangahlukani nendoda yakhe. Kepha uma eke wahlukana nayo kahlale engaganile. Uma kwenzekile wahlukana nomkakhe noma nomyeni wakhe akahlale engaganile futhi ahlale futhi engaganile wena. Amen. Akahlale engaganile, akahlale futhi engaganiwe. Kwakwenzeka iphutha wahlukana nomngani wakhe owayehlanganiswe ubani uNkulunkulu. Akahlale engaganiwe. Akuthi sizwile ukuthi ukugana nako ufake ephingeni. Nokugana nako ufaka ephingeni. Yemqedela. Kumbe akuyisane nendoda yakhe, nendoda ingamlahli umkakhe. Kumbe enze njani bazalwane abuyisane nendoda yakhe. Nendoda ingamlahli umkakhe. Noma babexabene kanjani ngalokho uhlobo. Mase ebuya unkosikazi ethi baba asilungise indaba. Noma esebuya ubaba ethi mama asilungise indaba. Sibuye sibaba nomama. Naye umama angayilahli indoda yakhe. Alibonge igama lenkosi. Yilokhu bazalwane ngiyabonga kakhulu mama uMkristu ukuthi ungivumele ngiveze indaba. Alibonge igama lenkosi. Kathi ngishisa ingiphethe kabuhlungu wakwaze ngingaqotholi ngithola lapha. Ungathi ngamentabeni qhubekela. Ngimentabeni ngibeze bonke abantu. Ngoba abantu idivorce case sebenza ubani nje bishop idivorce nje ubani idivorce kathi fela ubishop uhlukene nomama umkhokheli kube nje ngathi intela leyo leyo usathana wafaka izinto ezikhuni kubani Moses wathi ke akuhlakaze kodwa uNkulunkulu akahlakaza ngani namanje uNkulunkulu usabophile umshado bangawuhlanganiswa yena ngizocela nje baba umfundisi umgenge kube wena okhuleka labantu abathi cha
Ngiyabulela uNkulunkulu ngiyashintsha isiqhubeko esenginaso enhlizweni yami ubakhulekele. Manje khona abanjani bakezo ngaphambili. Okanye ehlaselwa umoya ukuthi cha lento engayenza kade ngona ngokugana ngibonga igama lenkosi ngona. Sengibona ngcono ngivele ngiyeka ngibonga igama lenkosi. Uze ngaphambili ungabanaka abantu uzinake wena ukuthi ufuna ukuyaphi ufuna ukuya ezulwini ufuna esibhonini na. Alibonga igama lenkosi. Ngiyabonga kakhulu inkosi. Inkosi.